Cheers to us abanyeke baphinde babuyele esigele. VAR. Cheers to us, the unemployed squad. Yeah. Listen to me very carefully and slowly. Okay, fine. Cheers to us. God bless me to buy a huge house and a huge Hilux and 7 wives and get in there. Yeah. Cheers to me. Ngiyobe ngilungisela imoto nina la. Uyongijwayela kabi ngithatha ama-brick uyofa. Yeah, to us, man, reaching our goals and becoming the best version of ourselves. Cheers to us. Who will always be together, no matter what. Forever, Machita, forever. To our long-lasting friendship. What's up? Yase ngathi nami ngiyayicabanga lento abantu abayicabanga siyayicabanga sonke. Makavele bafowethu. Nicina nini ukuthola Abafethu lento nicabangani ngayini? utheke wena fokof wena. Azosiphaphela wena thinkisi. Bafethu, mina into ngicabanga nami ngiyayicabanga and asishune bafethu. Yeah. Ngizoyichuna. No madoda nami ngikhona kodwa ubani oyitalela manje lento leni icabanga. Ungabe sabuza futhi. Uyisho sephi mali? Uyisho sephi mali? Bafethu.
Ay. Ibangathini labafana bangathini. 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 Shoot, ibathi asambe ngani. Ay, ibathi lirikale mina ngiyinto yabunyuka bangathini labafana mano basada chuluka jabu chuluke keep cash bafina bonju. Bathi ngisazo bajabisa baza basula mabu. Bathi ngiza ngamawaza bangathini labafana. Sazo bapengisa baza bafela manje. Ibathi ngisazo bapengisa baza bafela manje. Shoot, ibathi asam. Ay, ibathi lirikale mina ngiyinto. Masha, Awethu. Masha, Awethu. Mayibuye. I-Africa. I-Africa. Mayibuye. Yes, wena Yendo. Ngishiya nje Hilux lapho ekhaya. Lento bekangitshela yona. Phela ngithi sengisebenza eParliament. Benazi. Ngibona nje ngimuhle kanje besodla nje igalo namhlanje. Phela manje ngizobathi intwana manje uvule wena bomechanic what what? Iyaphana liphitha wona district. Mfana. Akunzima mara mfana kuyasebenzeka Ngicela nje. ukuthi ngenye imoto nje ngakusasa. Umzala ngapha bekasafuna imoto ukuthi uyisevise. Mfana mayi. Uthenga imoto ntwana. Iyangihluphi Audi yami nje. Uthenga imoto ehluphayo. Isekenele. Ngakutshela ukuthi ayinamali. Hayi isekenele. No, nginganda ngigama. Yazi madoda manje impilo zami phambili yazi ngizomhlanga ukuthi sizobungaza. Uyabona? Kumele usikhali. Cha. Ngithi yabona le 7 years yeshe. Sisonke 7 + 10 7 years. Noma after le 7 years yonke sisonke la ngithi. Don't pick up after. It's been a while. Otherwise bafethu too crazy 7. Too crazy 7. Hey bafethu. Finally sahlangana futhi bafethu. Mara yazi into ebalekile bafethu. Ngivumeleni nje ngithi cheers to life bafethu. Cheers to success. Yeah. Nami sifeza ningivumeleni bafethu ngithini? Cheers to us. Forever. Cheers. Cheers, yeah. Cheers to us. No man bafethu yazi mani ngithi. You see from namhlanje the past is in the past. Cheers to our past bafethu. Cheers to our past. Mina singaphethanga amagama. Mara kudala sizibona winner man bafethu. Lekudala phela basifida man yayithola. Yeah. Senzeni kanjalo bafethu. Dango. Yazi bafethu man. Sithe mesiza la man yabona man salo mfana lo. Sibonela kungishisa nyama khona sithi sithola inyama. Ngihlala inyama yasestrategi. On me bafethu. Saya ehulwe. On me. Uyabhatala umangiyo madoda. Yeah. Angazi noba ndimo kanye into ngifuna. I think uje uqala uphambana straight. Phambana ngani mfethu? Ngifuna ukubonela izinto abezenza. Sibizwa ntoni lana? Mara macala nawe uyacaba. Untwana uyahasa man. Yazi itshwala njani? Utshwala komoshi. Tshwala akudlali nomuntu. Ngathi mne emergency. Emergency baba. Emergency. Hayi babuyazi nawe. Gidira. Hayiba. Lasilemvule izona lemvukazi. Amyokaka sana. Dengan tak kaya kak. Baba. Man, fuck man.
Noma nangazi ngibe buhlungu kanje man. Akona sense washo usisi wakho. Izinto azihambi kahle. Manje nje ngidumele. Angazi kwenzakalani. Hey baba, akusiyona inhloso yakho. Kanje Mhlawumbe bekuyisikhathi sakhe. hayi. No man, yabona ingane nami bengamelanga ishone kabuhlungu kanje. Engikusho ukuthi khona into enzekile kodwa ngazi yini. Nami nje ngeke ngibe madlakadlaka kanje. Yabona njengoba ngiphuza futhi. Angiboni nje nokuthi kusayolunga nje. Ene nje yazi nje la khona nje shem nakasarata ubona luso. UNkulunkulu nendlela zakhe baba. Hayi kodwa leyo ayikumele ibe buhlungu kanje. Yabona into engisayisho ukuthi wayeyingilosi usisi wakho. Wayemuhle futhi wayethanda ngisho nesonto. Wakusho ukuthi mina ngimubi. Oh, okay, sharp. Angisho njalo mntanami. Engikusho ukuthi manje yangane man yayinothando. Kodwa yena uhlukile nje kancane ngazi yini ehlukile la ngakubo. Kodwa yena waye man emuhle. Wayethobile. Angazi nje. Njengoba afuna ukuphumatha hey baba. Hey kuphela kispoon. Manganamali uzomuza hey baba wathaba uphela kispoon. Especially mase kafunela zayicasulo zakhe zangathi yini noma hayi impilo yazangiyenza yazi. Uvuke nje uthole la endlini nje kucleanwe. Ebekashaya isprinkler phula amakhabethe yonke into. Sathi ulilela uzaba godlo. Awulali kamnani ngoba bese abangisa umsindo phezulu. Yeah. Angazi yini nomusic wabo yini nomusic enokamela. Susan Maponyala. Good evening. I'm reporting live from Lokanyile Hall where two bodies were found brutally stabbed in the bathroom earlier today. Police responded to the call and discovered that the victim in what happens to be the frenzied attack. No weapons, suspect, or any motive that has been discovered so far. The forensics are examining the scene while authorities urge anyone with information to come forward. Water. Look at our species now. Don't check. What's the value? I'm not talking about one, but two. Two bodies. Two bodies already. It then actually evidence, no clue, and no suspect to anything. So there's nothing concrete that you have right now? No, for now, no. Let me see another body. It's inside. I'm even afraid to open the door. We must listen to the nice color. Kumenda unje. Cabanga nani? Cabanga kumende man. Ngicabanga ukuthi mhlambe labafana laba bangene enkingeni namashumi edakamizwa noma mhlambe bebakhuluda umashonisa omkhulu oyingozi futhi kanti futhi nawe uyazi uma ukhuluda umashonisa omkhulu akakuqashula nokuqashwa Abanye abantu bakhohlakele ezwa. Nsile la baphila negazi. Kodwa into engqalayo la. Thola izinto ezithu. Ummese. Enginamaza kakhulu. Coin. Icoin kumede. So ibophela ukufakazela nabo lokho kwamanje. Okwamanje kodwa ke nginama cellphone lamadoda. Cell phones.
lokho kungasinceda kule case yethu. Yazi ubani abantu bafike kuqala kunathi forensic team akekho mhlawumbe umuntu ubonile ukuthi kwenzakaleni lana noma ungasho ukuthi abafana bababuya Nore all ekekho. khona ukushaya amanzi la uyayizwa into engile Ngiyayizwa into esona mina kumente. yazi isinto sizoyenza manje uzocheka le mfana safuna ukubeka lesitory lesi ukuthi kwenzakaleni kuso Isikhathi ukuthi sisebenze amaphoyisa siqophela phezulu. We can do this kumente. We can do this. Detective. into esingayithola la mhlambe could be useful. Yazi mina lento le yejumbo man wena comedy angiyi-understand nami umunye sekafile manje Mina nje ngiyazibuza nje ukuthi kwenzakaleni. uyazibuza ukuthi kwenzakaleni ufuna ungitshela ukuthi akuboni ukuthi umuntu lo bambulela Noma ngiyabona ukuthi bambulele kumele ngabe kwenzakaleni nje. Hayi kumele ngathi khona into engibonayo nje la. Kumele wazobona. yini manje Bona lento le. Yini lento le kumele? icoin userious uzongibizela icoin la Yeah man kumele coin man. Ayibona ukuthi yonke lento le coincidence. I mean njalo lo mbuleli makaqeda ukubulela abantu. Ushiya icoin. qinisile yazi man all of this it is converging uyazi ngicabangani this could be the signature of the killer. No man. Yazi mina ngicabanga ini. I think this person is playing games with us man. Why yena njalo makaqeda ukubulela abantu mele sihlala sithola amathurandi. yazi shandu kandaba khele man yazi ngicabangani lento lena manje ngaba ama dealers yangizwa ukuthi ngithini yazi yenzani ngicela ke manje uhambe uyobhala i-report uyishare lapha edeskini lami ucommissioner kuzomela yazi yonke lento eyenzekayo la CS1 ngizwile kumele ungahamba ngiyabo sisishiye la phansi forensic team izoyithatha yani yikho esingayisebenzisa la Bakante umuntu akafika Hey Machansi. Hey. Akuse Machansi. Awu. Ningibize kuma meeting mfethu ngiyekela ibusiness yami la. Let's hope lento ningibizele yona la. Iyazwakala yini khamba? Lalela mfethu. Lento le ngasawuda sinax stupid. Mara ngicabanga ukuthi lo mntana siboye. Yini? Ngitsho skala khamasa.
What if mucho alright in Okay bafethu hadeni. Mara vethu lento enikhulumayo nje amasimba. Bafethu ningekise ibusiness yami bafethu. Ngibhizi nizongitshela lamanyala lawa. Babalalena what if umuntu right wena? Uphela into oqala kuqala ubheki. Wathi KP uJ going into a car accident yesterday night. Then uThobi thola amakhono uThobi into. No, this is fucking dead. What if kuyisikhathi sabo Isikhathi sabo. Ngozokhuluma amasimba wena. Bafethu overtinka nina isiphanqanqa sanu wena. Ngozongitshela amasimba. Yekela ngovertinka. Come on, man. Mthona listen nitsemani wena. Ibhoko zifuna lana. Bafethu nilele kahle yini khambani niyagula nigrand. Wena ngasathoma awusithini. Angithembi. Wena ngimthembi. Asithembi. Hey man, come on man. Hey, what's up man? Hey, no two. No four man. Hey, guys, spawn. What's up man? No two. Ungangiyike phela. Uyashamina wena. Uyela namanje. Sana. Akubuyela namanje ke. Baba ngeke no two. Kanti nenzana nesathe. Izosiza into nenzana. Izosiza na. Ngizobuyisa. Afuthe man, ana solution into nenzana man nezinje. How? Mbadala nibangaka man. Sibhekane sitha situation right now. Bayavonga nibe ngithola amasimba la. Come on man. Ephonto. Come man, ngifuthe man. Malona sikarase. Na fuck man ish. Ngokuthi kubantu sobe senzorasa amazinto engekho la ngizoshana niyahlanya. Man come on. Mara ngeke akhulume ngabafowethu kanje lo muntu. Ngiyalazi iqiniso liyababa mfana wami. That's why ungishayela amasimba. Yona phuthu man. Olethele shwapa sakho la. Phuthu man, get your fucking ass over here. Yona. Siphanqile lento nayo. Ngithi mangasobe sesenza njani mekuso? La uzokushaya. Zama. Angithi zama sport. Awungazi. Impilo yami yonke angaze nibe necase kanje. Manje awusho ke uhambe kanjani umhlangano wakho necommissioner? Uhambe kanjani? Obvious nomuntu lo he's pissed. Ufuna ijustice yonke lemphefumulo esiyiluzile. Kodwa nathi siyazama nje ukuthi sithole ijustice labantu. Siyazama. Siyazama. Ukhona umuntu esamthweni lokwamanje. Cha Gumede, awuzokhiphela istress yakho phezukwami. Ngiyacela. Now useless. Gumede. Ha! Yimo useless. Ile. You coin foot. This must be a serial killer man. Ha. And lo muntu lona kahle kahle ufuna ukuthi simthole because he is leaving trails ukuthi simthole vele. Noma mhlambi udlala ngathi. You must look deep into this. No man Gumede, no man. No man Gumede. Manje sizoyenza kanjani?
Sizoyenza kanjani? Phela lento le ayikho possible. There's a reason behind this. And there is a reason behind this. And we need to find the reason behind this because this killer has many reasons. Sizomthola. Okwamanje, let's take this evidence. Sizobona ukuthi senza njani. But this can't be happening. I mean, 5 killers in 2 weeks. 5 bodies in 2 weeks. Yazini, angaze ngibone into kanje impilo yami yonke. Manje ngiyathatha. Yes, man. I've been a cop for more than 5 years. All we find is this. A coin. A coin. A 2 rand. Dlala ama games lo. Yabona ngiyombamba mfana. Ngifuna ukumpintshisa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngikumamele Gumede. What if it's spooky? Do you think so? Mara mina I don't believe in ghosts. But if it's not a ghost, then who can explain this? What if it is a ghost? We need to find the ghost. Yazini, ngiyayisaba mina ipoki. Kodwa ke mawusabe ipoki. Asingene la sibone ukuthi kwenzakalani. I don't think there's a ghost in here. Do you think so? Amadoda phambili phela. Hawu. Ungafuni ukungiset up. Akukho. Akukho. La iplastic lamazimba. And then manje upunzi ansakwazi ukukokota. Baba upunzi wa wenzeni upunzi? Yeah? Upunzi upodile. Yeah? Upunzi upodile baba. Relax apho. Manje sithini step? So yenzani because ngazathi lo mntana lo sekaphezulu kwethu. Baba ikinto singada kusemakhatini sithini. Batshele yonke into uqala kanjani baba. Angifuni ukusencane ndoda. No. And then abokhatha bazothini? Ucabanga ukuthi bazosibelieve lesikele? Baba, ukuthi basibelieve ngeke uphile mara mntana mina siyenze into lemfethu. Maybe ngifuna justice. Batshele yonke into. Justice. Impilo yakho leni yenzani? Uphelele tshela, ubonele tshela. Ayikho lento leyo. Uyahlaya, uyahlaya. Ufuna ukwenzani? Ufuna ukufana tshela kahle. Baba, ufuna ukufa mina baba. Yini into eyifunayo mina bengicabanga ukuthi bebungcono kahle bengisijutha. All this time along. Futhi bengithemba matula Baba wakho mansiporo man. ubani usemva kwami? Kwenzakala usahla. Sporo usemva wakho man lo muntu. Sporo krendo. Yeah man. Sengiyayifila man. Short. Sporo. Mama, vous, Mama, yo, Sizani Bata, yo. Bakopi Bomlando, you so-called best detectives. Have you found anything on your daughter's murder?